Nganzethongo sanamukela kuKhanyisani TV. Uma umusha sicela usubscribe ku-channel yethu. Igama uMkhulukazi Mulo. Nganzethongo ngiswela uswazi. Noma ngithi ngiswela isadila. Ngafike ngintalaphi. Ngempela ngintalaphi ngoba mase nikhala kuba buhlungu kumina kuyazwela. Ngicani ngizwela Nganzethongo. Ngifuna umchazela kahle ngesithunywa. Ugogo wami wamkhulukazi Mulo oyisithunywa weyikhuleka ayefika kumina wayegqoke izembatho zengwe amabhayi kusuka phezulu kushona emahlombe kuyinyaweni. Ayikho into afika ayigqoka. Niyabaphupha ogogo begqoke izembatho beza kunina. Niyazibona izithunywa zenu. Kwanivumela abantu bantshuse khohlwa idlozi unaka isithunywa. Khohlwa yiloku hamba esontweni. Qaphelani amaphupho nemiyalo enibonayo nenizwayo kubantu abadala. Yindaba ugogo wami oyisithunywa afike kumina egqoke ingwe kodwa yisithunywa. Yingoba lezo sithunywa sokukhombisa ngisithunywa ngangikhuleka kodwa nginedlozi. Ngangiphila njengako kodwa nami nganginedlozi lami. Ngibetha ingubo zedlozi kodwa imina engihamba phambili ngisithunywa. Yini ngakho nibabona begqoka ubuhlalo. Uvumelani-ke ukuthi wena ubonile ukuthi ugogo nazi izembatho azigqokile. Mase wena utshelwa inyanga noma umthandazi noma abantu ababalekela izinto la emhlabeni bathi wena unesithunywa khohlwa idlozi kodwa ugogo kade eziveza ukukhombisa ukuthi ngihamba nedlozi. Yingakho ngigqoke nengubo lezi zedlozi ngisithunywa esinedlozi ngoba nami ngangiphila nganginedlozi ngisawumuntu. Khona efana nyazi ngeke umelaphi wendabuko akutshele ukuthi abantu bakini bagqokani. Ungalinge uvumele umuntu ukuthi khona ijazi elinje olidingayo. Ayikho into enjalo kunendaba sokuhlola kanjani. Uma bengakhombisa abantu bakini isikhathi asikafiki. Musugqoka ingubo ezingeze kulingane ezizokuxega. Abakukhombisi leyo jazi abakukhombisi lelo bhayi ungaligqoki. Ingakho ingane ephehlweni ngiyazidabukela ngoba nithi nifika banifaka ubuhlalo obumhlophe nokubovu. Yebo lapha ngesikunguni. Ubani othele ugogo ufuna ubuhlalo obumhlophe nokubovu? Awukazi ukuphupha bathuleleni bakini. Abanye benu nigqoka amabhayi enatshelwa abantu. Nakha amajazi entshela wona emasontweni engeke ngiwabali. Niyawazi lamasonto eniwathandayo mathathu futhi namakhulu. La nisiquba khona isithunywa la bebalekela khona idlozi. Hamba umuntu agule noma ashone emncane ngoba ngeke ume ngomlenze owodwa. Nakho la ngiyakhona. Musa ukutshela umelaphi wendabuko ukuthi abantu bakini bagqokeni noma kuthiwa kuhlolela noma athi ungathi unejazi elinje. Mtshela ngiyabonga Gobela ngizolinda bakuconfirm lokho. Okwesibili, mawungena esitolo uyothenga into uyabuza mangayiboni into uthi le section ingalaphi. Lento ungayitholaphi? Lento imalini? Nyuka phela emsamo. Uyazibona uyagula uphethwe ikhanda. Abuhlungu amadlebe. Aqaqamba amazinyo. Ubuhlungu umzimba. Nenyawo nomgogodla. Khonto engathi iyahamba lokhalweni. Uyazizwa ukuthi usuye kodokotela kulungi. Thatha phela impepho. Bantu abadala yiliphi ilifa engiphathele lona? Ngifuna ukwazi ngoba ngiyagula. Imini ingane zalosibanibani nosibanibani bona bezalwa wosibanibani. Ngoba abazali bakho bawukhiye. Mina izinto azingibhedela ngathatha impepho ufuna ngihlela emqashweni. Angitshelanga umuntu ngoba ngase ngicasukile ukuhlupheka. Ngathatha impepho ngathetha. Ngathi impilo yami kudibika yonke into. Ningijaha ngekhali. Ngifuna ukudutshulwa abantu. Ngingane nemoto. Bafuna ungigwaza. Kuthiwa inina. Ilipha ilifa lami ningiphathele lona ngangikhombisi lona. Ikuphi efanele ngikwenze? Akuzange thatha umlingo.
bangikhombisa le ngubo le. Eceleni kwayo kwakuhleli umnumzane omhlophe onamehlo ahlaza. Bathi nanti ifa lakho. Uyinkomo yamanzi. Ngiyindawo mina. Ngokomoya nomndawo. Ngive nginaso isithunywa. Emva kwaloko kwafika inkamba phansi. Yajika yikhehla eligqoke ingwe. Ehamba namabutho amaningi, abalozi. Khuluma nabazali bakho. Abakho nje labazali. Yini ezobanga ukuthi ungakwazi ukukhuluma nabo? Methi umuntu enenge engikwazi ukushisa impepho ngoba iyacushwa. Kulungile nekhandlela iyimpepho. Thatha ubulongwe phela notshani bezwe ubuhlanganise ube amakhandlela uthethe. Iliphi lelifa engiphathele lona? Musani kulo nihambe ningena igodlo kuthwebuleka idlozi leni ney'nhlanhla zenu. Uzogcina usubangwa yisho namadlozi abanye abantu ogobela. Uyazi ukuthi khona umuntu ngizontshela kwenye ividiyo. Ngiyanicela qaphelani ukuthi izithunywa zenu zigqokeni mazifika. Makhosi amakhulu.